Sanibonani, hey, saye sasizakala kodwa ngendaba kaShein bakwethu. Yabo nje thina Nkosi yami esingenasineke futhi siba nenkinga yo-size uma ngabe sifika ey'tolo. Kufanele umuntu aze athenge ey'tolo ey'bizayo ukuze ezoba nento e-right. Yabona uShein Nkosi yami ungichaza ngoba uyakwazi ukuthi u-cater-ishe from ey'nganeni kusayizi ingane isazelwe kuze kufike kubantu abadala. Ake nibuke nje le mpahla lezi ngayithenga ngo-April. Ngiyithengela umcimbi wasekhaya ukhala kwakubani i-theme kwaku-burgundy o-maroon ohamba with u-cream or u-nude or u-silver. Niyibona kodwa iy'ngane ukuthi zinhle kanjani, zaze zazinhle iy'ngane zami, zaze zazinhle iy'ngane zami. Yo, and lo khala into ongichaza ngayo ukhala we-autumn. Kodwa uma usuthi uyawubuka ungangena futhi nakwamanye ama-seasons. Ungangena nje kamnandi as long as niwenze njani, niwumeshise kahle mani, ne-decor nayo izoba right. Hhayi asibonge mani ngoShein. Yabo nje izinto zakhona cha angifuni ngamanga zinhle. Uma ngabe izokwazi u-accommodate-a nathi iy'dudla impela, hhayi ngoba siba sey'nkingeni thina ey'tolo.